Dumisu Jesu inkosi. Ngalo thando olungakaya. Thanda asithanda ngalo thina la. Hallelujah. Zingelosi le zisho haleluya, vuma kufanele, kufanele uJesu yena yedwa nje ukumbonga nabanangale kashudwende lashudwende kazilona luthende alubona, alubona uJohane. Makabongwe, makabongwe Jesu, nathi sisho njalo ngoba wasifela thina la. Haleluya, haleluya, zingelosi le zisho haleluya, vuma kufanele, kufanele uJesu yena yedwa nje ukumbonga nabanangale. Halalani, halalani lonke angathuluka oluzwile, oluzwile uthando lwakhe la loma zidilika izintaba la lungepheli, lungepheli uthando lwakhe cha. Haleluya, haleluya, zingelosi le zisho haleluya, vuma kufanele, kufanele uJesu yena yedwa nje ukumbonga nabanangale. Haleluya, haleluya, zingelosi le zisho haleluya, vuma kufanele, kufanele uJesu yena yedwa nje ukubonga nabanangale. Kumfanele, kumfanele uJesu yena yedwa nje ukubonga nabanangale. Ameni. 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 Uyizulu. Yes, sir. Uyasabeka. Yes. Uyizulu. Yes, sir. Uyasabeka. Uyizulu. Ngiyabingelela futhi kwesibili mama wami, mama Khwakheli, mfangeli, bomamshumayeli, bomake bonke nabobhuti bonke. Amen, bazalwane. Amen. Bazalwane, kuhlezi livi bazalwane. Kuthi asinivuselele bazalwane ngelivi laLuka 4. Hallelujah. Amen, bazalwane. Amen. Amen. Mamshabalala, ngicela ungithandazelele livi, uphindze ungifundzele kahle ngesineke. Amen, bazalwane. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Jesu, umusa wakho senzela wona Baba. Sizolalela Nkosi ukukhuluma kwakho ngokukhululekwa Nkosi, uqondiswa Nkosi, nokuyala uNkulunkulu wakho wonke. Inhliziyo zethu Nkosi uJesu zingabi lukhuni, inhliziyo zethu zingaqini Nkosi uJesu. Azithambe uNkulunkulu, zibe kamoya uNkulunkulu namandla wonke. Thatha indawo umntwana wakho Nkosi samile phambi kwethu Nkosi uJesu. Singaboni yena, singezwa yena, kodwa sizwa ukhuluma nathi Nkosi uJesu. Ngegama nangegazi lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Luka 4. Sifunda kuLuka chapter 4. Soqala kuverse 1. Soqala kuverse 1. Isihloko. Isihloko sithi ukulingwa kukaJesu. Verse 1. UJesu egcwele umoya oyingcwele wabuya eJordani waholeka ngomoya ehlane. Elingwa nguSathane izinsuku ezingama-40. Akadlanga lutho kulezo zinsuku. Seziphelile walamba. Verse 3. Wayesethi kuye uSathane, uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho kuleli litshe ukuba libe yisinkwa. UJesu wamphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu azakuphila ngaso. Amen. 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 Sithola livi lenkosi kulingwa kukaJesu. Hallelujah. Amen bathandekayo. Bazalwane ngiletha le message ukuthi bazalwane aqali ngathi kulingwa Amen. emhlabeni. Hallelujah. Baqala ngoJesu. Amen bazalwane. Now uJesu uyalingwa, ulingwa nguSathane. Ah. Amen bazalwane. Amen. Sathane lona uyamati Jesu. Na Jesu uyamati Sathane. Amen bazalwane. Bebahlala bonke ezulwini. Amen bangcwele. Bafika isikhathi Sathane atiphakamisa walahlelwa emhlabeni. Wasala Jesu. Amen bazalwane. Amen. Nangu Jesu ete emhlabeni eta enyama njengathi. Amen bazalwane. Wagqoka bunyama inyama njengathi. Yeah. Nangu Sathane Jesu ulambile ngoba enzilile 40 days and 40 nights. Yeah. Amen bazalwane. Uyamyeka Sathane ngoba acabanga ukuthi njengoba senyameni umthakathaka. Uyamazi ukuthi ungilizwi. Bonke bavela ngaye. Mana njengoba mbona emhlabeni asenyameni ucabanga ukuthi utofana naye ngoba wahluleka yena ezulwini. Amen bazalwane. Amen. Ucabanga ukuthi njengoba ela emhlabeni enenayo indlala ulambile 40 days and 40 nights. Angahle athengise ngebuzubula bakhe. Amen. Ngoba nangu ulambile Jesu. Amen bangcwele. Amen. Sathane uyamati kuJesu. Kuthi ngilive. Konke kwavela ngaye. Yeah. Konke kwavela ngaye. Amen. Uthi nangu lambile ene ukulo mhlaba asengiye kuye ngiyomlinga. Amen bazalwane. Amen. Umlinga ngani? Umlinga ngobe elambile. Kangahle Jesu athengise ngebuzibula bakhe njengo Esawu. Amen. Athelambile wathengisa ngebuzubula bakhe ngenxa yendlala. Simthola Sathane ekulambeni kwaJesu. Athi wena Jesu guqula lamatshe wende sinkwa. Amen bazalwane. Amen. Ene uyati ukuthi Jesu angawaguqula lamatshe ngoba uyamati ukuthi ngilizwi. Kodwa Jesu akafuni kutshelwa nguSathane ubani longatshela yena ukuthi endeni. Amen. Amen bazalwane. Yeah. Amen bangcwele. Amen. Amen. Hallelujah. Wayesethi kuSathane uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kulelitshe ukuba libe yisinkwa. uJesu waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu azaphila ngaso. Phakathi kwendlala yakhe wamphendula wathi akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Nangezwi likaNkulunkulu Baba angaphila umuntu. Oh my Jesus. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Namhla Sathane uma silamba uletha tintfo takhe. Yeah. Kuthi sitholakale sidla ngoba silambile. Hallelujah. Amen. Amen. Qhubeka mama Shabalala. Sifunde ku verse 5 ithi esemenyusele entabeni ende wambonisa imibuso yonke yezwe ngomzuzwanyana. Amen. uSathane wathi kuye, amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yayo, ngokuba inikiwe mina futhi ngiyinika noma ubani. Ngokuthanda kwami. Amen. Bokuqala Sathane Jesu uyinkosi. Yeah. Amen. Amen. Uyinkosi uNkulunkulu Jesu. Amen. Amen. Mara Sathane bukani bazalwane. Utshela mnikati wetini. Uthi wena Sathane guqa kimi. Amen bazalwane. Amen. Kimi ngitokunika yonke lengcebo le. Utshela mnikati wengcebo. Amen. Amen bazalwane. Amen. Uthi lana liyangiqaka la. uSathane wathi kuye. uSathane wathi kuye ku6. Amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo. Unenkazimulo kokuqala Sathane. Hamba manga. Amaqhinga. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Utshela mnikade inkazimulo ngenkazimulo. Amen. Amen bazalwane. Nguloku la kwenta kithi namhla sibazalwane. Hallelujah. Amen bangcwele. Sithi uNkulunkulu aphefumulele kubuNkulunkulu kithi. Sathana sikhomba ingcebo. Ingcebo bani lena Sathana? Ngoba Sathana akanalutho. Amen. Akanayo inkazimulo. Amen bazalwane. Mina ngiye ngithi Sathane unikana amaswidi. Ene akulibazise akunikete lane mandongmani utovu bhashabhashe. Akanalutho. Yesabeka. Amen bazalwane. Akanalutho Sathane. Akanankazimulo, akanamhlaba, akanalutho. Yeah. Amen. Amen bangcwele. Mara namuhla wenta lena kwente kuJesu kithi. Amen bazalwane. Yeah. Amen. Lemfo ucale wayenda kuJesu. Hallelujah. Sine namhla thine bantu singobhayizane tinkukhu tesilungu. Hey bantu. Mara Jesu usinikile nali live. Amen. Amen bazalwane. Amen. Uthi la ngokuba ke wena uma ukhuleka phambi kwami konke ngizakuba kukuzakuba ngokwakho. uJesu waphendula wathi kuye kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yena. Hey bantu. Thina bantu siyahluleka kutshela Sathane uthi kulotshiwe ukuthi thina sikhonze uNkulunkulu yena yena. Jesus. Amen bazalwane. Uma sikhomba ingcebo Sathane sibalekela kuyo. Hey bantu. Sifunane bazalwane kuSathane. Amen. Sathane uyabulala abangcwele. Destroyer. Sathane uyabhubhisa. Isela. Aqali nathi lengcebo. Wayikhomba na Jesu engumnikati wengcebo. Awu bantu. Amen. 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 Jesu umnikati wemhlaba. Jesu umnikati welizulu. Jesu umnikati welwandle. Kodwa wamkhomba akanamahloni. Hayi abana. Usho ukuthi angasaba wena mzalwane ukukhomba kungubani wena. Hey bantu. Ene ukhomba Jesu. Utitshele ukuthi njengoba yena wahluleka ezulwini utothola mngane ukuthi ahluleke ngoba Jesu naku senyameni engikula emhlabeni. Athi hey ngatitholela ipartner le. Awuthi ngiyivimbe ingagcezeleli inkonzo yayo la emhlabeni. Amen bazalwane. Kuthi Jesu angayigcezi imishini yakhe noNkulunkulu. Uma mvimba alibazisa inhliziyo yakhe Jesu ngaletinfo letila emhlabeni. Amen Jesus. Esabela. Angayifulfill inkonzo yakhe. Kodwa sithola Jesu uyadada ukuthi udeleni. Yeah. Amen bazalwane. Amen. La emhlabeni uyadada Jesu Uyadada. ukuthi uteleni. Akedelanga lobukhazikhazi noma uyakhonjwa akadelanga nalesingwa. Yeah. Yesabeka kunjalo. Utele toyinda intsandvo yaNkulunkulu. Yeah. Amen bomake. Amen nabobabe. Amen. Amen. Yes, amen. Yes, amen. Asitelanga tingwa. Yeah. Asitelanga ingcebo. Amen. Sitele towenda intsandvo kaNkulunkulu. Amen. Kunjalo. Amen. Amen. Sifunani etingweni? Sifunani phezu kwengcebo? Bukhazikhazi asitelanga bona. Yeah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Steletowe ndinzamva ngulo. Ngiyamangala bazalwane. Bangcwele ngiyamangala. Ntolinganisa ngamnye mzalwane. Nkosi yami bazalwane ningixolele. Amen. Lo mzalwane la ngeke ngimusho igama. Amen. Wangifonela kungiDecember. Amen. Safika kanye la ematsheni evangeli. Amen. Wangifonela wangabi nemahloni kungitshela babazalwane kungitshela ngombono la ubonile. Amen bazalwane. Amen. Wathi mambila ngibone sihamba soyi-2 endleleni. Nasihamba endleleni. Ngathi phapha ngabona ukhuphuka intsaba ugqoke lokupinki. Ukhuphuka intsaba mina ngisalele emuva. Ngathi nangabe ngiyakulandzela nangikulandzela ngasemuva ngangasakuboni ukhuphuka intsaba. Ngathi ngiyaqala kuyikhuphuka intsaba kwawa ifoni yawa yagigqikela yabuyela emuva nangiqhamuka ngakhona uthi ngajika ngayothatha ifoni. Nanamhla lo mzalwane ujikile ngenxa yefoni. Nkosi uJesu. Usahamba ngenxa yefoni. Yeah. Wangitshela lo mbono waphinde wangixoxela ukuthi usho ukuthini. Itolo kwafika uNkulunkulu wangikhumbuta yena. Wakhumbula ukuthi ukutshele umbono. Uma ungamboni ungamangali. Akazange athandaze aqele amandla kuNkulunkulu. Kuthi baba angiselanga ifoni ngicela ukuqhubeka nami ngikhuphuka inzaba. Ujikile wayothatha ifoni. Nanyalo useva ama message emafoni. Jesus. Oh my God. Amen. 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 Glory to Ngiye ngizibuza ukuthi why angaziseshi kuthi lo mbono ngomtshela exactly la ngiko namuhla Hey bathu. ngoba uyazula ngenxa yefoni. Awu bathu. Legigcike yabuyela emuva naye wabuyela wayoyithatha. Wangayibambi indlela. Jesus. Amen bazalwane. Amen bangcwele. Kudingeka siyenze intando kaNkulunkulu. Noma ngabe kuna YouTube, noma ngabe kunani, masenteni intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lesitele yona. Uma nangabe Jesu wamnqoba Sathane Yeah. esenyameni njengami Jesu, Awu bathu. enemathambo njengami. Awu Nkosi uJesu. Amen bazalwane. Amen. Weda emhlabeni watothola kuhlupheka. Nkosi uJesu. Ngisho tihlobo takhe betingamuva ukuthi uthini Jesu. Oh Jesus. Bebamcela ngaleli bandla lakhe Jesus. ekushumayela kwakhe. Kodwa Jesu Kristu bekangaye ngemuntu ngoba uyadada ukuthi uteleni. Nathi thina bazalwane masitade ukuthi siteleni emhlabeni. Amen. Uma singadadi awu bazalwane Awu Nkosi. awu Kuba. siyoyithola ingcebo yokufa. Jesus. Hallelujah. Yes. Ingcebo yokufa tindlu mina lengitifanisa nemaswidi ngitifanisa nemaswidi noma ngabe tingima upstairs noma ngabe tinhle liswidi lesikhashane Yeah. Yesu. Njalo. Hallelujah. lolimuncane Munce nje kuphela. iphelele Izamazi emlonyeni. kakushela wonke. Amen bazalwane. Yeah. Amen bathandekayo. Bengihlala nalomnye baba esikompla sihlala nalomnye baba. Esihlupheka naye. Yathi kuhlupheka. 2020 waqala waba rich. Ngathi babe phila nakathi hey loya babe sophumele ngathi hey unganabeli. Hey bathu. Baphumelela komuntu. Yeah. Yes. Ngoba wathi ukuthi uphumelela kanjani. Ngisho Oh, njalo Jesus. izwi lenkosi. Jesus. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Yeah. 2026 January akasekho. Hey. Nesikhathi. Amen. Yabalo. 5 years. Yabalo. Singakhathazeki ngetimoto netindlu letihle. Thina sitele kutokwenta intsandvo yaNkulunkulu. Amen. Amen bazalwane. Sithe kutokwenta intsandvo yaNkulunkulu. Nangu Jesu uyisibonelo. Nkosi uJesu. Walingwa kumaHebheru 2 bazalwane. Verse 18. Amen. Ngicela bazalwane. Yeah. Jesus. Hallelujah. MaHebheru 2 verse 18. Verse 18. Verse 13. 18. Okay. MaHebheru 2 verse 18. 18. Ithi ihlobo uKristu waba mncane kunezingelosi esasebenza emsebenzini wensindiso emhlabeni. Ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo lingwa. Unamandla okusiza abalingwayo. Yes. Amen bazalwane. Amen. Walingwa Jesu. Yeah. Amen bantwana. Kuthi ngaye siyanqoba nathi. Hallelujah. Uma sehlelwa ukulingwa ngoba yena wanqoba lokho kulingwa nathi singabanqobi ngaye. Amen. Amen bazalwane. Jesus. Singabanqobi ngaye. Ah, Jesu Kristu. Utawumangala mzalwane ekulingweni kwakho athi Jesu awuzange wabeketela ngani. Ngoba mina ngashaya ngabethelwa ngagwazwa ehlangothini ngenxa yakho. Amen. Mara wena uhlulekile ukuqinisela Sathane uma ekulinga. Jesu yena enqobile. Athi kuJohn 4 mkhulu longakithi nalosizweni. Yeah. Amen bazalwane. Yesabela. Amen bangcwele. Amen. Amen bathandekayo. Mkhulu longakithi kunalosezweni. Utile Jesu bangcwele. Batoyenta inkonzo yakhe. Amen bazalwane. Lokusho ukuthi nathi siphiwe amandla ekunqoba. Asendeni intsandvo yaNkulunkulu. Singahambi singena bazalwane. Amen bathandekayo. Uma sikhathi singakafiki sekubusiswa siyeda. Hlalela uNkulunkulu. Ungazohambe mzalwane wami uyothwala ngenxa yetinto talomhlaba. Yeah. Jesu Kristu utiphikile kwayena. Amen. Amen bazalwane. Cabanga uma uchubeka nayo bathi wamthatha wamisa esicongweni seJerusalema. Cabanga iJerusalema iplani yaNkulunkulu ayitshela Solomon. Kuthi akhanjani iJerusalema. Mara nangisathana uyisa Jesu phezu kwesicongo seJerusalema. Nkosi Jesu. Uyisa Jesu Sathane. Ene nakalingwa Sathane mazulu bekakhona. Amen. Amen bazalwane. Avalekile. Akazange ehle atomsita. Nkosi Jesu. Avaleka athula amazulu. Ayathula amazulu. Hallelujah. Athula ukhuleka. Amen bazalwane. Athula amazulu uzila kudla ungadideki. Amen. Amen. Ungadidwa ukuthi Jesu angisamuva akasakhulumi nami. Akaphenduli noma ngihlupheka. Athulile amazulu afuna unqobe. Amen. Amen. Angakuwe kuthi nedwena nqoba. Hallelujah. After kunqoba kukhulu lokutoqhamuka emazulwini. Amen. Singadideki bangcwele. Nkosi Jesu. Jesu Kristu inkosi nomsindisi akekho lofana naye. Amen bazalwane. Singanyakaziswa lutho. Ya Sathane. Amen. Kungasinyakazisi kuphumelela kwalomnye mzalwane. Kunganyakazisi. Hallelujah. Hallelujah. Mani sibindi. Uqinisele. Kwakho kukhulu. Eh, siyabonga. Kula kuthiwa udabule. Phezu kokuprofethwa kwathiwa ngidabule ngabona inhlupheko dodwa. Uma ngifunza live lenkosi engifunza ku11 maHebheru ngithola ukuthi babe Abrahama wathenjiswa ukuthi inzalo yakhe iyakuba njengezinkanyezi. Hallelujah. Amen bazalwane. Mana kakubonanga nebazukulu akababonanga kodwa wakholwa ukuthi Hallelujah. inzalo yakhe iyoba njengezinkanyezi. Nkosi Jesu. Amen bazalwane. Wakholwa, ukholwa ngezithembiso zikaNkulunkulu zizofika mhlawumbe ungasekho. Yebo. Amen. Amen. Glory to Jesus. Ungacomplaini ukuthi awu leyithembiso ngithenjisiwe mara ngiziboni. Mhlambe ngidabule ezulwini angazi. Amen. Amen. Mhlambe idabule bantwana bami or bazukula ngazi. Mina mangikholwe lokukhulunywe uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Amen bazalwane. Wakholwa. Wangamthola umntwana. Wakholwa. Amen bazalwane. Wathola Isaka okholwa. Na Isaka wathatha Rebecca angatholi bantwana kodwa wakholwa. Hallelujah. Amen. Uthi umthembisile ukuthi inzalo yakhe iyokuba njengezinkanyezi. Nkosi uJesu. Amen bazalwane. Amen. Asikholweni bazalwane. Hey, asikholwe. Asikholweni bangcwele. Amen bazalwane. Sekele kudlala. Amen bathandekayo. Amen. Basakhuluma ngenkonzo ningixolele ngenkonzo yasekamereni. Mina babephila wangitshela ukuthi yazi ngithethe isalukazi. Umuntu wakudala olala nezimpahla. Angaze ngikubone. Amen bazalwane. Ngithethe isalukazi sakudala. Kodwa ngamukela ngabonga ukuthi kulungile noma ngwakudala. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Ngendlela ivangeli lingakhona kimi ngaba ngiloko. Amen bazalwane. Amen. Baze basho ukuthi hawu bathi bantwana oh siyabona ukusibiya sebahlala khona. Nawe wena mama udosishiya. Ngathi angeke nginishiye nya. Waqhamuka ubaba uBhili wathi hayi liyakhona liyofana nelakasibiya liyakhona bayohlala nabo la. Amen bangcwele bahlanganyela ngani babonani babona leshisakalelo lenginayo yokungahlali phansi ukuthi sesiyofana nakasibiya. Yebo. Amen bazalwane. Masimthandzeni lo Nkulunkulu. Kulamalanga ngiba naloko ukuthi yathi wena Sathane liyahlulekisa ezulwini bengekho. Mina ngiyakhona. Yeah. Amen bazalwane. Mina bengekho nawuhluleka lizulu lilihle. Ucabanga ukuthi udovimba mina kuthi ngingaye ezulwini kuba kwami. Mina ngiyakhona. Ah. Akukho lokutongivimba. Amen. Ngitshela Sathane nakaveta tintfo takhe nakaveta tilingo takhe ngitshela yena kuthi mina leyakuhlulekisa ezulwini bengekho. Amen. Angifune kuyazi. Jesus. Mina ngiyakhona ezulwini. Yeah. Loya losezulwini ngibabe wami. Yes. Wayidala impilo yami. Hallelujah. Wayiphefemulela, wayibeka la emhlabeni. Injongo yabakwami kuthi ngimati, ngimkhonze, ngimdumise. Ngiyakhona kuwe. Nkosi Amen. uJesu. Amen. Esogwini sathana ngi. Amen. Unemanga nokuthanda noma ungathandi. Mina esogwini angi. Ngiyakubabwa. Amen. Hambana nasathane. Yeah. Ungamniketi. Yeah. Hambana naye. Akasiwakini. Glory to Jesus. Akakaze athanze muntu. Hambana nasathane. Amen. Mshayeli ikareti. Hambana naye. Amen. Zivuka zingavuki. Phambana nasathane. Ungahlekisani nomuntu. Yeah. Sathane ngoba nawe akakuhlekisi. Naku nalishona nakuthi ilushaya ibhakela. Amen bazalwane. Ngingene kamambhokazi. Ngamhlomela. Yathi ngamshaya. Ngeva nami kuthi ngiyamshaya. Amen bazalwane. Kulelo kamero labafana. Ngeva ngathi ngiyamshaya ngetibhakela. Ngibambane naye. Ibhakela. Mambokazi. Ngeva Lahle phansi. ukuthi ngiyamshaya Sathane. Sapringa sonke simbonga. Simshayile Sathane kambokazi. Amen. Simshayile. Uyasijwayela Sathane. Singavumi ukujwayela nguye. Yeah. Ha. Liyamhlulekisa besingekho. Sethina singaye ezulwini. Yena uyalati lizulu. Ulishiya libona. Amen. Ulishiya libona. Thina siyakhona. Aka. Uma kwami asibambeni. Yeah. Asilweni nalo Sathane. Silwe. Lo phezu kwabantwana bethu bona asilweni naye. Mina vele ngiyamfungela bazalwane. Ngiyiwani. Ngiyamfungela ngithi angeke. Namhla Sathane ngamane nqamuke etandla netinyawo nedezilongo ngilwa nawe ngikuhlule kuphela. Phakathi Amen ibhakela. bazalwane. Amen bathandekayo. Vuselela ngelizwi lenkosi. Kuthi Jesu naye walingwa. Singasabi lutho nathi nasehlelwa kulingwa. Asibambeni bazalwane, asiqiniseleni. Hallelujah. Nakubiza ukunzila ukudla sinzile. Side ebukhoneni baNkulunkulu sikhuleke. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Sesikhathi sekubonana naye Sathane. Amen bazalwane. Wasala wasala, wahamba wahamba. Uyabuya Jesu. Sisancamana nesitha. Amen bazalwane. Phakathi. Ibuhlungu bazalwane. Itolo angalala ebusuku. Ngicabanga amathuna asekhaya kithi. Lafe angakasindiswa. Amen bazalwane. Isiwone bantwana bami. Angifuni kufa bangakasindiswa. Umyeni wami angifuni kufa bangakasindiswa. Uma nangabe kubita kufa angife Sathane ngilwa nawe nedila.